ngile ntombazane emakusinwa ile ntombazane ephumayo so uyitshintshi kahle kahle usina uhlolwa ungenza yonke into so benginentombazane ephuma bengenzeki mina ngimcimbini ngingabuyanga nekepisi lemfana ngingabuyanga nethawula ngingabuyanga nemali ukho right ngisho koma bethu umshado ukho right ngisho kumuntu omdala ukho right ngoba mina nje izinto eziningi bangifihlela ngomshado ngangingapheki mina bengingapheki usacela mina ngithi ngibuye esikoleni angiphekelile benginenkinga ukuthola ukuthi mhlambe ke anginayo imali kuyenzeka ngithi ubaba phela bese usacela ubesemdala usacela mina njalo ngibreak esikoleni mayingenayo imali ubepheka ngilethele ukudla mina ngangena emshadweni ngazi sengizwile izinto noma sezinginetha akaze ngigijime ngiyokhalela omunye umuntu njengamanje mina ngiright ngisho mama ngiright ngishimile mina nje ngihlezi ngumuntu oqomile ke lokho ngiyakwazi vele kodwa futhi akaze ngibamba namuntu and futhi mangathuka ngisa ngifuna ukubuza ukuthi ubuke ukubamba yena usephutheni eze kube kulula kangaka ukuthi ahleze uyajola ungajoli phela vele into uma uyenza wena vele ucabanga ukuthi sonke siyayenza so ingakho abantu bethi phuma Thando angeke ungitshele mina ngami ngenza into engithandayo yes ngeke uzungitshele mina ngami ngisho ngahlala noma ngisho ngathi manje ngiyamthanda uzongenzani lokho akakwenzeki njengamanje ngihlala naye but mina naye siyafana no sis no bhuti mina no mina no siyacela siyafana no sis no bhuti uhlakaniphe nangokwenamba uma kuthiwa unentombi inamba uyazi ngekhanda ngisho mamba kadlamuka inamba zabo uzazi ngekhanda ilo muntu odeletayo my phone so ngeke umbambe vele noma ufuna ukumbamba ngoba leya number yale girlfriend entsha isila ngeke kwakhulunywa ngo second wife yaphelela lapha ka second wife ngagcina usha phansi ngonyaka uthi no ways lo meka fika ngiyaphuma hayi mina ngiyoba mina yami indoda ngeke ishade kalula mina usiyacela ukuthi angimfisele isithembu engasithatha ngiyamvumela mina ngeke ngibe sesithembini siyacela but ngasuka ngibe sithembini sakwenye indoda njalo emhlweni lokho uyangisangala ezinye izinto usiyacela uyakhuluma ngale engidelele nami ngifana njengawe embukeli nami izinto ngikusuke ngiqala ngisuke ngingatshelanga abangihlebeli ukube mhlambe basuke bengihlebelile ngabe ngisuke nginayo indlela yokuthi ngiyivikele noma uyiphendulele so nami izinto ngibona seyidlala ngithuke hawu kanti bekunje angeke mina usiyacela ethi kimi uma wakho ukuthi kwangaphansi angakaze kusho lokho Reset Plug isitolo esidayisa ama-products ngamanani aphansi kakhulu uma uqhathanisa nakwezinye indawo. Usithola kanjani? Uya lapha ku-Google bese ubhala Reset Plug and then uma ufuna ukubona ama-products bese uya ku-menu bese ubheka u-view all then uzobe usuwabona ama-products ethu. Uma kuwukuthi usomabhizinisi nawe ufisa ukudayisa isitolo sethu iya lapha ku-contact us ebese uthola imininingwane yethu ebese uyasithinta. Kanti siyatholakala naku-TikTok, Facebook kanti naku-Instagram siyatholakala. Sanibona nidumelang hello bonjour igama uZandi isibongo umfeka umalwandle lwandle kalwela lwezinkonjane ezona zodwa ezihambela le kude phezulu. It's another episode, it's another beautiful day, and today ngihamba nomuntu who does not need a lot of introduction, but before that please note that this episode is proudly sponsored by Flay Spa. They are up in the Royal Hotel. They gave us a clean skin glow this morning. They gave us facials, massage, foot massage. Please do visit them. They also have branches all over Durban in Umhlanga. They also have a branch also in the Overports. Sawubona. Njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Ekugcineni sesibonana. Ekugcine kade sikhuluma kungenzeki ne? Hayi shame. How do you feel this morning? Angijabule kakhulu nokuba sesiphanje ngijabule kakhulu ahle ngikhathele ngathi ngaze ngilale nje. Belilide iviki lakho ne? Hayi belilide kakhulu. Kunesiko ke silenzayo la ekhaya mangabe mangabe sisivakashelwe i-guest siyesibambe nje ama-glass sisi nje cheers bese siyakwelcome kwishow. Cela ubambe glass lakho. Okay. Welcome to the show. Okay, sis. Okokuqala nje ngicela ukubonga ukuthi finally kuze kwenzeke ukuthi sibonane kade silokhu sizama sixhumana kungenzeki. Thank you so much for making time.
Thank you to Moja Love TV for allowing me this opportunity ukuthi ngikhulume noThando today. Meaningful Conversations with Uzandi Mfeka, it's a podcast that is more than just a podcast. We educate, we inspire, we share, and siyakhulisana ngesizulu lokuthi siyaqoqozelana siyakhulisana iyona nje inhloso enkulukazi yale podcast. So Thando, namhlanje sinentokozo ukwamukela kwi podcast yethu. Siyajabula futhi ukuthi sizoshutha nawe, kodwa ke ngaphambi kokuthi siqale ngicela ukuthi sidlale igame. Very quick game. Ngicela producer time us down. Each game must not take more than 1 minute. Okay. Each game must not take more than 1 minute. We have got different games hidden under these different papers. So uzoqosha iphepha. Mawuqeda ukuqosha iphepha uzofunda ukuthi what is in the paper, and makuqosha wena kusho ukuthi kuzoqala mina. Makuqale kwaqosha mina kuzoqala wena ukusho into eshiwo igame. Maqoshe mina kuqala wena ukusho. Maqosha wena kuzosho mina kuqala. Mangabe kuqoshe mina kanjalo siyaphambana. You pick, you read the instruction ukuthi ithini game, and then bese uyasho ukuthi senzani bese ngiyasho ke. Makuphike mina kwenza wena kuqala. Okay, sisayithola. Ubani ozoqosha kuqala? Mina. Okay, ngoba uyi guest lungile ke qosha kuqala ke. Okay. Siyalalela asijajani. Vele waqala ngale nje. Ey, yasizakala. Hey, ngeke sicoshenge. Okay. Ngake ngacabuza intombazane and it felt good. How? Okay. Let's ngibekela icelene. Sishonisele bese. Nami ngicabuzile kuseni. Nami wena intombazane ngicabuzile. Ay, ngakini. Siyalalela asijajani. Ay. Vala umlomo wami. Hayi usho ukuthi uzophuza ke. Uzophuza that whole can mozovala umlomo wakho. Ngifuna ukukujaja nje. Uvala umlomo wakho. Okay, isho sekuyi10 yakho ke. Okay. Ngaqambela umkhwena wamamanga ukuthi ngiyamthanda kodwa ngasamthandi. Okay. Angeke ngikujudge. Okay, let me pick. Let's see. Isifiso sami esiyimfihlo. Isifiso sami esiyimfihlo ukuthi ngiphume nje othandweni, ngiphindele ngibe ingane, ngiphume nje kubantu besilisa ngoba bayakhohlisana. Isona isifiso sami nanokuthi ngiphumelele zonke ifiso zami engiyifisayo, ngingayikhulumi ngoba izinto mangiyikhuluma azenzeki. So ngiyenze nje lokho okufunwa inhliziyo yami, ngiphumelele kukho konke. Okay. Isifiso sami esiyimfihlo ukwenza pole dancing. Ngibone nje sengishibile kakule pole nje ngithi kodwa phela ngibe isilenda kunaloko yabo. Ngeke. Okay, what's left? Let's see. Phuza usitshele imfihlo. Imfihlo yani manje futhi Uthi uma ungafuni usitshela imfihlo uzophuza lela kani lonke leya. Lonke. Ngicophuza anginayo imfihlo kusami. Uzophuza kancane lapha. Ngisamncane anginayo imfihlo. Okay. Hayi angikabi nazo. Imfihlo. Let me think. Ay, nami ngathi ngizophuza. Hawu. Hayi bo. Nami ngathi angifune imfihlo zami ngizophuza. Awufuni imfihlo zakhe. Right. Yo, ngiyashisa. Ngingamane ngilambe nginokuthi ngidayisa ama drugs. Okay. Alright. Mina ngamane ngiyohlala
Ngamane ngiyohlala ekhaya kunokuthi ngiqhubeke nendoda engangihloniphi, nendoda engayinaki ingane yami. Ngani noma uyangizwa yini? So if umuntu wesilisa engenandaba nawe futhi engakuhloniphi ungamane uphume nje kulo muntu. Ngamane ngiphume. Kuthiwa ukusekho nalowo mendo noma lolo thando lolo alisekho. Okay, sisakhuluma ngeingane. Kunjani kubo mama? Hayi kubo mama kumnandi shame. Kunzima phela uma ungenawo umuntu osuku njengami njengoba ngimncane nje. Kumele ukuthi ngesikoleni. So kunzima ama engekho umuntu ozongigadela ingane yabo. Kumnandi kodwa ukuba nengane ngiyakenjoya kakhulu shame ingane yami ngiyithanda. Futhi ngiyajabula ngoba isize yaqala esikoleni nje ecrash. No, usehamba ecrash ngakhe ka? Una 2 years. Ah, cute. Ngimbonile lapha emisikhanjana engasaphaphi. Engasaphaphi ikhanda elikhulu lelaleys. So Thando, mhlambe kunokwenza ukuthi khona umuntu osibukile ekhaya ongenayo lento wena ojwayele ukuvela kuyona eyakwenza waze waduma ku social media. Nikeze nje isummary ukuthi ubani uThando, ukhulele kephi and ukhule kanjani? uThando intombazane ebihlala enkandla. Wasenkandla kayiwani? Ngasenkandla kayiwani yebo bengitheza ngikhamanzi emfuleni intombazane ebihlala enkandla so yase yahamba ya emcimbini kwa kaDlamuka. Umcimbi onjani mongabe kumuntu esithombeni ongenayo ID emakhaya kwenzakalani? Khona umemulo engangiyekuwona kaDlamuka mina. Okay. So usiyacela ke wangibona lapha ememulweni kubo. Yabo indaba yami yaqala kanjalo because vele nawe uyangena la. Wangibona kanjalo ememulweni ke so wangishela ke kwaphela unyaka lokho engishela because angikholele ekutheni umuntu uma engithanda mina uzongishela manje emcimbini uzophinde kuba nomunye umcimbi namanye amantombazane futhi watshala into watshala yona. Nomuntu ohlala kude ke angimkholo ngoba kuyenzeka phela ufuna into okubambisa nawe ngaleso sikhathi emcimbini so usiyacela kwahamba isikhathi nje engishela. Waphela unyaka because wayesengishela ngisho efonini kamama. Yima efonini kamama. Efonini kamama kanjani? uThando usiyacela shemlala umhlula yazi because wayengakazi ukufihla. Wayetshela wafuna inamba yamama ozoyithola. Ubaba wakhe wabona ukuthi hayi ngeke sengingaphezulu kwamandla ami. Nayi ingane kanti kuzoba nomsebenzi futhi okwesibili. Ngasekhaya kaDlamuka because thina umndeni wakaDlamuka sumakhelwane naye emafami ethu. So kwaphinda futhi ngomsebenzi waphinda wangibona futhi emcimbini because bengintombazane ihamba umcimbi yabo. Ngile ntombazane emakusinwa ile ntombazane ephumayo. So uyitshitshi kahle usina uhlolwa ungenza yonke into. Yeah. So benginentombazane ephuma bengenzeki mina ngemcimbini ngingabuyanga nekepisi lemfana ngingabuyanga nethawula ngingabuyanga nemali kodwa kungasho ukuthi phela labo bantu labo ngizobaqoma yabo. Imake sibeke esithombeni ngiye ngizwe kuthiwa emcimbini vele kumkhuba wakhona ukuthi mangabe uye emcimbini kunensizwa ekubonayo ukuthi ugida kahle leyo nsizwa ibisikunikeza something to show ukuthi ichazekile wena. So yingakho uthi bobuya nekepisi ubuye nani nezinto zabantu not ukuthi labo bantu bosuku bathanda. Ngasho ukuthi nje njengosiyacela nje wangibona ukube mhlawumbe ngangile ntombazane ingaphumi ngangile ntombazane le mayisisiphumile insizwa impela uyibona ngithanda futhi nanokugqoka ngisho into efishane yabo mangisina nje kucaca ukuthi hayi cha le ntombazane semantsomini yayishaya ingoma so nawe wangibona kanjalo because ngilo umuntu ophuma vele thina ekhaya sibaningi amantombazane and siyayithanda ingoma siyasina siyahlola senza yonke into. So yaba kanjalo ke indaba yethu wathi sekumcimbi wesibili ke ubaba wakhe wafonela wafuna inamba yami because washo athi baba ngiyayithanda le ntombi. Sekufona abantu manje sekufona ubaba uDlamuka. Wacela inamba. So umkhulu wacela inamba yakho uyicela kubani inamba mkhulu? Angithi usiyacela benginomsebenzi ekhaya kubo eduzo kasekhaya. So thina emakhaya siyasizana. Ngahamba ngayosiza khona kaDlamuka futhi. Usiyacela wasetshela ubaba wakhe ukuthi uyangithanda yabo. Kanti nami lapho vele ebusuku ngithe ngibhinqa isitaba kumsebenzi ebusuku nami ngawuphela yabo ngale khoneni ngamncwa hayi ingane ke umuntu wahlanyake ekseni nje hayi ngabizwa futhi mangaphosisi ngabizwa manginene umamkhulu. So befuna inamba yasekhaya
siyacela ngathi mina angiyazi namba mama so siyacela umnika kuBaba Dlamuka. Ngahamba ngaya ekhaya ntambama sasikade sogeza emfuleni mangibuya emfuleni ngizwe ekhaya sebengibizela i-meeting. Thando uyamazi uma wayemazi usiyacela umamkhulu wami omama laba omalumekazi so ibona base bengibuza Thando uyamazi umfana kaDlamuka kanje ngithi ngiyamazi uyini naye ngithule. Thando uyamthanda ngithi yebo. Wazini ngothando ngithule yabo. Hayi bengiyekele bethayike uyazi ukuthi la emakhaya Thando intombazane mayisithanda umuntu iyaqoma. So kwamele ukuthi mina nosiyacela ke siqome ngeduku. Oh lokho ku-official kwasemakhaya kumisa iduku elimhlophe. Nje ukuthi uyajola ekhaya thatha ingubo necansi shona kamfana angithi wena usuyibona ukuthi usumakoti yabo. So kwenziwa njani uthatha ingubo ingubo entsha blanket entsha blanket entsha necansi leyo nto leyo sikuye inika umamezala noma ubabezala eyakhe indodo ebonela ukuthi ilalaphi ngoba le ngubo uma wakho uyayithatha mase sufikile wena kubo kamfana iyona olala ngayo phansi necansi. Oh wow. Mawukuthi yakhe indoda ayisuka inemali ke iyathenga izinto ipontshi nayo yonke into into zokugcoba yonke into kwaba kanjalo ke. Okay. So kusho ukuthi now you are official uqomile iduku limile uthatha lo cansi nalo blanket okusho ukuthi ngokomthetho so wamukelekile kubo kamfana ukuthi ungavakasha uyolala. Angimqomanga basho ukuthi angithi uyazi ukuthi kumele uqome. Ngenxa yokuthi mina khona la isonto ebengivakasha khona kwamele ukuthi intambama intombi iphume ziyolundi ziyoqoma. uBaba Dlamuka waseweza ukuthi mina khona la engisonta khona wathi uBaba Dlamuka hayi manini ngezulu sokuqoma angithi uthando yasonto naye uBaba Dlamuka benesonto. Yes. Wasethi ngifuna ukuthi nithembise lo mawuthembisa uyintombi anithintana nenze lutho kuba u6 months. Lo 6 months kufanele kumlobola umuntu umqede umenze yonke into ngenyanga ye6 uyamshada uma uthembisile nje. So kwakhulunywa lokho ukuthi kumele kuthembise ngahamba ngayothembisa ke olundi ke inqointo ezesonto nomndeni wasekhaya wanginika ke imbali ke yabo imbali le Valentine le 20 rand no red wanginika yona banginika isuitcase bangibese ingubo hawo yabo kodwa nje besingabonani besitshontsha phela nathi sicabuzana ehlathini because mina mangibona usiyacela umalumekazi wami ubema la akumele asithele kufanele banigade ukuthi anenze umkhuba sizothintana yebo akumele sithintane kufanele ikhulume umhake icabuze ngabisandla noma isiphongo qedile. So yaba kanjalo ke indaba yami uBaba Dlamuka the time isithembiso wahamba wayobhala ephepheni ukuthi ingane zami ngiyayithanda zineminyaka u16 zo2 ngizonza sho ukuthi ngiyayishadisa angeke zizeyithintana angeke zizelala ziyozehlangane emshadweni. Okay. Kwabuzakala ukuthi ngiyahlolwa yini because nasekhaya besehlezi belokho bengilandelela njalo nje akusamele ngiphuthe camp kumele ngihlolwe ukuze phela baqinisekise ukuthi bazohambisa umuntu ogcwele le kaDlamuka kwaba kanjalo ke indaba yami. Very interesting. So manje manihlangana ngiyacela kusho ukuthi benina 15 ngoba uthi ukushela unyaka wonke benina 15 at the time. Yeah. And then niyashada manje na 16. Lesi sinqumo sokushada bese sikuwena bosomthanda ngalendlela ukuthi uyaziza ukuthi ufuna ukushada naye noma bese kuyipressure yokuthi abazali bathi kumele nishade ngoba kumele nithintane wena bosofila ukuthi cha ngiyakufuna ukushada vele. Kahle mina ngathi umshado angiwazi kahle umshado yonke into ebiyenza kimi ngingakashadi bengitshela ukuthi mina kaDlamuka okay sizolokho siyijolela because mangifika kaDlamuka ngifike esontweni noma ngizowenza into ngizobabona bengena isendlini yonke into bengilethelwa yona ukudla bengilethela amanzi ogeza bengilethwa bengitsho subathathe bowenza lokho ngesizulu abathi ukugoya bofika ugoye bengifike ngigoye so bengitsho nanokuthi sengishadile ngizobe ngilethelwa angibi le ndaba yokushaya yokuthi ngumakoti kumele ngishanele kumele ngenze ini so mina umshado ubungekho engqondweni yami phela bengisemathandweni into engiyazi ngami le iqiniso ukuthi uthanda liboni ne stage ke bengisemathandweni bengafune lutho. Oh, that's nice. Mina esikoleni bekuhlezi kufika ama social worker every day
beze bebuza ukuthi Thando mhlambe ekhayini akekho wakudlwengula yabo. Bebe consent bengazi ukuthi mhlambe kwenzakalani. uhlukumezekile yini ongayitholi yini uyifisayo Thando yini udla kabi noma udla kanjani because awukwazi phela ukuthi ufuna ukushada Una 16. Kwasho ukuthi ke uthando phela ke Wena nje obusemathandeni ungezwa mshini nje yonke into abayishoyo ingena ngala iphume ngala. Cause nangenkathi kulobolwa mina bengenalo into yomakoti ukuthi okay nje manje bayalotshola uyajabula yibona inkomo bengekho kimle mina mangibona usiyacela nje kuphela kuphelile. Babezenzela ukuyibona baphekayo mina ngihlale yabo ngingenzi lutho ngihlale nje. Cause ngize ngashada mina yonke into bengenzelwa mina kwami ukuthi ngihambe ngiye kaDlamuka ngaleso sikhathi. Akaze ngitheza akaze ngenze lutho nje bengenzelwa kahle ngoba nabo bebebona ukuthi uma benginqabela ngiyakhala angifuni ukudla because khona la kwafika khona isikhathi sokuthi uma wami bengawufuni umshado ebengawufuni. So ngathi ke wangifonela uBabdlamuka wathi yena benosiyacela ngizoshada nge27 April. Wathi yena ekhakini sengizwile ukuthi bathi umakho umshado angeke uzuwenzeke ngamani sibophisi. Wathi baba hayi nge27 mabengawukhipha nge26 mabengalikhipha udwendo ngiyeza neveni siyacela uzokulanda. Yazi ukuba ingane ekhanda uyahlanya. Ngahamba ekhaya ngabatshela. Ngathi okay uma ufuna ukuthi ngishade hayi inkinga yakho ke leyo. Ngalungisa kahle isuitcase leli impahla benginike lona ukuthi nje uma ungaphumi lo mshado mina ngizohamba ngemfuleni lapha ngogibelele emfuleni. Uzophuma ngo-back door mina. Kodwa Thando nje angazi nami ukuthi isibindi esinganga ngisithathaphi. Angazi. Abekho abantu abangafikanga ngisho angazi ukuthi ngathini. Uma ubuka manje fast forward 5-6 years later from the time owawusemathandeni ngalendlela ochaza ngayo ubona ukuthi isinqumo wasithatha kwakuyisinqumo esase right. Kwakuyisinqumo esingekho right. Umshado nje awukho right ngisho koma bethu umshado awukho right. Ngisho kumuntu omdala awukho right ngoba mina nje izinto eziningi bangifihlela ngomshado. Mina ngangazi ukuthi mhlambe indoda iyokingeyise mhlambe ngangakwazi lokho. Ngangazi futhi ukuthi indoda izongishiya ebusuku ihamba ohlala namanye amantombazane. Yini mina engenakho cause ngangithi mina okay vele endleleni sizoficana lezo zimo kodwa njengoba ngimncane nje mina kukho la engangeni khona. Kwi-blue ngiyangena, kwi-bum short ngiyangena, kwi-ubomakoti ngiyangena. So uma nje usiyacela ezizwe ukuthi okay manje ufuna ukuthi yabo ngifake ingaka sizohamba sobabili. Anayi juice ngiyayiphuza nje. Yini inkinga? Ayisacela washo ukuthi ke phela ke ubomakoti nje kuyabheda umshado awukho right. Angeke mina nje eyami ingane ngifisela ukuthi ishade. Nolubanzo wami nje sengazenzela phela ngendlela yakhe kodwa angeke ngamfisela ngoba siyafihlela izinto eziningi ngomshado mina bangifihlela babengitshela ekhaya kodwa bangitshelanga konke. Bakutshela lokho babefuna ukuthi ukuzwe ngaloso sikhathi. Bangitshela ufuna ukuthi ngikuzwe ngaleso sikhathi futhi nami mangathiwa nje mina ngilule kumuntu ngomshado ngeke ngize ngimqambele mina umuntu angeke ngize ngimqambele. Washada ke Thando umncane unjalo uyashada mawushada ngapha isikole ngapha indoda. Ibinjani le experience yokuvuka ekseni kufanele mawuqala ulungiselela indoda before yesikoleni mawubuya futhi esikoleni nayo indoda nayo ilindele ukuthi iphekelwe nayo yonke into nawo usuyingane kodwa at the same time usumfazi ngoba phela the moment ushada so umfazi omdala so uphumile esigabeni sokuba ingane. Le experience mongayichazela omunye umuntu nje ongekho ecathulweni zakho ngathi kwakuyi experience eyinjani? Lokho kwangenzima kakhulu. Inkinga yimi engasuke ngaqondana nomuntu ongekho right. Mina usiyacela waye right sisaqala isikole ngisaqala esikoleni. Ngoba ngangapheki mina bengingapheki. Usiyacela mina ngithi ngibuye esikoleni angiphekelile. Benginenkinga ukuthola ukuthi mhlambe ke anginayo imali kuyenzeka ngithi ubaba phela bese usiyacela ubesemdala. Usiyacela mina njalo ngebreak esikoleni mayingenayo imali ubepheka ngilethele ukudla. Wow. Ngiye ngisho ukuthi phela umunye umuntu usecela so romantic kahle kahle.
ngiyaye ngisho ukuthi omunye umuntu engabona kunjena noma engayithola intombazane manje kodwa nami kwakungenje kwaye kwaba mnandi mina usiyacela ubehlupha ngokuthi esikoleni akafuni ukuthi ngikhulumise abafana into ebiyenza ukuthi ukufunda kwami kube nzima lokho cause namanje akafuni ukuthi ngibakhulumise abafana. Bowunawo abangani kodwa? Benginabo abangani but umngani wami enganginaye wangihlukanisa naye ngenxa yokuthi wamdlula eme nendoda ebuya esikoleni wathi kushuthi nawe uthanda namadoda. Ngihlezi ke mina kuthiwa ngiyajola ke manje esikoleni ngihlezi esikoleni bese bemazi nje njalo sacela umbone seqhamuka ngebreak nangu ekseni mhlawumbe uthothi imvula iyanetha ubengafuni ukuthi ngiye esikoleni afike esikoleni ngihambe ngenkani afike athi uzofuna ukukhiya wasendlini ngikhiyile mina beni mina ngimshiye endlini just benza noma ngayini ukuthi nje afikelele la ukhona. Yena ubengithanda kakhulu mina. Ngiyazi ngabe usacela mina kuye wangithanda mfuqa mama kuye wangithanda. Inkinga nje iqale la mhla eseqonywa la eThekwini. Yaqala lapho ke sengifunda umatric but nje kwaku right ekuqaleni cause mina ngadlama ukwangifike kuthiwa uyawazi uJojo Tank amanzi. Ngiyawubona uJojo Tank ubaba ubethi ngosuku ukha amabhayede awu2 kufanele uclean kufanele ugeze wenze enuphika ngawo abanye awugeze bawakhe emfuleni mina bengamele ngiwakhe emfuleni sacela bema kahle ethi baba uzotshala amakhosikazi akho. Wow. Athi yami ngikuzitshele loyo ngikade ngishada ngingena ekitchen yabo manje saqala ukulokhuza phela ngoba phela thina sahlangana emshadweni athi ayi afike ekitchen wathi mama ngicela ukuthi ningamwashisi izitsha uthando kubhlungu akuvumi ukuthi ahlale mina usiyacela ubengilwela namanje mina ngiphile impilo yami kodwa akekho mina umuntu ongeza kimi angiyise noma ngitshela ukuthi ngenze ukuthi ngingafuni uzokulwela uzongilwela kodwa futhi lokho ke nami phela izinto azenza kimi khetha ukuthi ngithulele. Ukhuluma indaba yokuthi umkhulu ebekakulwela mangabe like ukhuluma indaba kaJojo ukuthi abantu bekufanele bakha amabhakede awu2 kodwa wena bovumelekile ukukha amabhakede amaningi. Mawubuka manje indima eyadlalwa umkhulu ekuhlanganeni kwenu inawo umthelela kwindlela usacela manje enza ngayo izinto. Sacela umphindela indlela indima umkhulu ayidlalile ekuhlanganeni kwenu nasekushadeni kwenu nendlela usiyacela enza ngayo izinto manje ungamgxeka umkhulu ukuthi mhlambe unomthelela kuleyo into leyo. Ubaba Dlamuka mina ngingamgxeka Nkosi yami kodwa futhi shuthi nje angazi ukuthi ngathini mhlambe ngamgxekela ngokuthi mhlambe ingane yakhe ikwazile ukuthi imhlule lokho kodwa kunye bedlala indima yokuba ubaba ayikho into angayenzanga ngisho yeke isikole sanda kushada ayikho into angayenzanga emthengela amaphili eqamba mangithi uyalala esikoleni ubaba uyogijima uyomthengela awusuyalala esikoleni uyafunda uyolala phela mina naye sashada ngo-April ngoMay usiyacela waya 2 weeks esikoleni ngoMay April ngoMay wase wathi efuna engawubhalile umsebenzi wesikole kufanele ukuthi ashawe wathi ngeke ashawe abantu abangashadile etshela uthisha kanjalo ngeke ashawe abantu abangashadile yebo wathi angeke ashawe abantu abangashadile afike abuye esikoleni ngifuna ukumcheckela umsebenzi wakhe mangithi ngiyabuka phela ngithi mina ngifike ngoApril mangithi ngiyabuka izandla ipage nepage ayifani uyabhalela umsebenzi wesikole ekhokhela imali umbhalele ehlezi nje elisana engafuni ukutshelwa engafuni so ubaba yena indima yakhe uyidlalile inkinga vele into uma ungayijulukelanga woneka udlale kwaze kweqa wakusho ukuthi wamtotosa ineway ukuthi wamtotosa nabanye abantu wagcine sebathitha engazi ukuthi uthitha umkhulu lo mtotosayo wakhohla nangokuthi othisha labaya abanye abantu laba abacabanga ngendlela engafani nendlela babacabanga ngayo kube kanjalo khona ngoba nje usiyacela ukuthi uyiphilela impilo yakhe uzazi ukuthi mina yimina njo akana mama akana baba akekho omunye umuntu ozomtshela uyayibona impilo ngaphandle kwasacela mangathiwa akekho empilweni yakho kungaba njani mina mathi usacela akekho empilweni yami ngabe ngikude kabi ngoba yabona ukushada kwesinye isikhathi
mina nje njengami nginenhliziyo enhle yabo. Kwesinye isikhathi usacela ngiyangimdabukele kuzimo abhekana nazo. Uma usushadile indoda yakho wena ufana njengomzali wakhe. Mina ngiyamazi ukuthi okay njengamanje ulambile usenkingeni yabo yena uyabazi ukuthi okay uthando soft ngala. Ngakho vele kumele ngiyenze kanje. Ngiyazi mase ngifike engadabukisi. Mina ngingaxabana manje eminyango usiyacela kodwa mase efika endlini mase uthi angixolele ngiyamxolela. Ngoba umuntu wakho phela ekugcineni kosuku. Ngoba nanokuthi enye into ungabi nabazali enye into le bimlimaze kakhulu. Bevele ethi hayi ngoba ngingenabo abazali mina. Nami owami umzali angikwazi ukumkhombisa angikwazi ukuvela obala ukuthi okay ngiyamthanda uma wami kakhulu ngiyamthanda ngoba evele ethi hayi bajabule abantu abanabazali. Ngingenabo wami angimazi ashona ngisemncane. Usakhuluma ngalento yabazali kunabantu abasempilweni yenu nobabili abadlala indima ethile. Oqala uma wakho i-relationship yakho noma wakho engathi akakukhulisanga uma wakho akukhulisa. Mawungekho comfortable ungawuphenduli. Uma wangikhulisa kwasho ukuthi ngasuka ngimncane esandleni sakhe. Wangikhulisa ngaze ngaba na 13. Inkinga ukuthi mina bengihlala nomaka uma yena nasihlala naye sonke eThekwini endlini yabo. So wase washona umaka wami samuvelwa enkandla ngenxa ukuthi angeke sikwazi ukuhlala la eThekwini ngoba uma wami mncane futhi emsebenzini ubuya late. Bese siqala nje nathi nami sengihlupha. Ngifuna ukuya la kulento ukuthi kunalempe esiloko siyibuka from abantu all around you. Abantu ekufanele ngabe bayakuthanda bayakusupporta bakubonisa ngendlela eright. Uma wakho ngicela ngixolele mangabe kufika kabi lokhu kuyena kodwa impi ejwayele ukuba phakathi kwakho not kwakho ephakathi komyeni wakho noma wakho ikuphatha kanjani le yanto and ucabanga ukuthi siyayibona in the future kune solution ukuthi ngelinye ilanga bangake bahlale phansi baphathane njengomameza kuthiwa yini umkhwekazi nomkhwenyana babe nalo level yokuhloniphana ukuthi umkhwekazi wami lo umkhwenyana wakwami lo uyabona ngelinye ilanga ukuthi khona indlela yokuthi babuyisane. Angiboni futhi nami angisafisi angithanda indlela okwenzakala ngayo. Akekho umuntu ongathanda uthuka umzali wakhe. Kanye futhi mina nomkhwana wami angithanda uyena ohlambalazayo. But mina angithanda hlahle kube nodlame ngilo muntu kanjalo. Omunye umuntu engathi uthando mhlambe uthatha iside alekho mina iside engithatha and futhi mina umuntu mayikhuluma mayibuka kahle ishow. Uzongitshela uthando wakwathi ngoma wakhe angaze ngisho lutho mina ngomama. Ngiyamthanda phela nosiyacela futhi naye ngiyamthanda. Ngenxa yezinto vele ezenzakala empilweni yethu. Guys akulula ukuthi uphume uthi manje ngiyawushiya umshado. Akulula. Akulula. And abantu abangashadile abakwazi lokho yingakho kulula ku social media beloko bekuthuka bethi awumshiya ingane intontoni yonke leyo nto leyo. Basanganela nje labo ke. Labo nje be social media bayangisanganela. And uyabaphendula. Hayi ngiyabaphendula mina shame bayangisanganela nje. Bayangisanganela and into ebhlungu futhi lento ye social media into engibone kakhulu. Bafike behlohlane bethi mina umuntu engasho uthando phuma kusiyacela manje. Mase ngiyambuza ukuthi ngiye kubani engayikhombi indoda. And lapha ku inbox wami obaba bemizi yabantu. Ngihlezi ngibabuka nje obaba abantu mina ngikhombisa ku inbox wami la obaba badala. Ngisho ubhuti abanentombi nonkosikazi umuntu uzombona efaka ivideo ethi ngiyawuthanda umndeni wami ngapha uzoshela mina. Hayibo bakushela nakuma comments I took some time nje I read your comments wo poste yilabo uposte khona ugqoka ibhluke ujive. Abanye baboda bathi hayi mina ngicela umshiyo siyacela uzoba unkosikazi wami wesibili. I'm like kanjani ufuna omunye umuntu ashiye umndoda yakhe for wena uyomenza number 2 what yini engcono zomnika yona. Nanokuthi mina angifuni mina umuntu angihlohle. Yabo ngiyasho namanje kwayifaka khona kwayikhipha khona. Njoba ngisho ukuthi mina ngahlula ama social worker.
mina ngangena emshadweni ngazi sengizwile izinto noma sezinginetha akaze ngigijime ngiyokhalela omunye umuntu. Njengamanje mina ngiright angifuqa mama ngiright ngisho ngihappy. Angihappy futhi ngenxa yendoda. Siyacela ngene indawo ukuba happy kwami. Kodwa ungangitshela ukuthi mina angishiye usiyacela ngiye kwenye indoda yomunye umuntu. Okay ke ngiyamshiya usiyacela. Indoda ngithandane nayo mase sesixabene mina ngoba phela akuhlezi kumnandi guys uthando lufana neweda namhlanje kuyashisa kusasa kuyabanda angeke hlezi ku right ngithanda nalowo ndoda engashadile izothi hayi wena kufanele indoda yakhe ayithi kufanele indoda yakhe ikushiye nanokuthi mina ngisho ukuthi ngendlela i-social media engithuka ngayo esho izinto uyangazi uyabanda uma akho kwazi izinto lezo zinto lezo uyacabanga ukuthi eyami indoda mina ngathiwa ngithola indoda ingaphila uma ngabona ama-comment ashiwo kangaka ashiwo akhulunywa ngami noma kuthiwa sengiyathanda ukujola guys ngizojola kanjani bengiyisa kanjeya umuntu wami ngaphela sonke sesiphatha amafoni uzobona ngizoposta beshinto ethile uzothini yeah manje Thando wafunda waqeda umatric waphasa umatric ngophasa ngomatric kwenzakalani ukufunda kwami umatric kwakunzima guys ngifuqa mama usiyacela lapha ayeseqala khona ukuqonya bosowukhulelwe futhi asosikhathi ngangikhulelwe kodwa ngangingazi ukuthi ngikhulelwe because nje la eqala khona kwaku right yonke into but ukukhulelwa kwami usiyacela la ayeseqonywe khona kanti vele siyalwisana endlini angimthandi ngiyamaliswa ukwaliswa yes so kwaqala lapho waqonywa uthando lusha ke luyavutha ayikho engayisho ngayo liyavutha so wayengangazana ukuthi ngiyini ngahamba isikhathi ngathola ukuthi ngikhulelwe kanti ngenkathi ngithola ukuthi ngikhulelwe useThekwini uthandana nalentombazana ethandana naye engifonele ethi okay njoba ngiseThekwini ingane yami washide kanjalo phela ethi imaki uhleli naye endlini full time umshiya endlini ubuye uphinde ubuyele kene endlini wakhulela masokhulela ukubuza ukuthi ingane yakhe yini cha ngangifunda umatric mhlambi langa ko-August wamova wayiThekwini lokho evakashe eThekwini wakushiya nje completely wayohlala eThekwini umuntu full time eThekwini umuntu othi njoba uwazi ukuthi thina nje siyavela ngithi kuMoja Love so wayehleze ethi ngine-shoot eThekwini angikwazi phela uphazamiseka ngoba mina ngifunda isikole ahlale ke umuntu kanjalo ngabo August ngikhumbula kahle because mina mhlawumbe ngakhulelwa la ngabo September yabo ngaze ngayithola ngo-August lapho ukuthi okay nje manje ngikhulele because isisu sasingaliswa ngangakwazi ukupheka yonke into ayinginukela so ngangiphalaza so wamuvela eThekwini kanti useqonyiwe akasafuna ukubuya ngamtshela ukuthi awungikhulelwe sahamba sayo-check-a naye kanti ngangade ubaba wakhe wangitshela wathi wena ukukhulelwe ngangamkholwa sahamba naye abantu abadala bayakwazi phela ukubona ethi yena esemathandweni ethi hayibo ukhulelwe nini athi awubali inyanga unangaki yabo nje ngibuza umsangano like ngiyajola vele mina kuhlezi kuthiwa ngiyajola mina umkhweyana wazi ukuthi ngiyajola njalo ngiyamjolela usuku nosuku because mina mangihlele emakhaya angikwazi ngisho ukuyilungisa yeso menge ngathi ngiyayilungisa nje ngihlele egcekeni usufuna amadoda hayibo mina nje ngihlezi ngumuntu oqomile ke lokho ngiyakwazi vele kodwa futhi akaza ngibamba namuntu and futhi mangathuka ngisathi ngifuna ukubuza ukuthi uke ukubamba yena usephutheni eze kube kulula kangaka ukuthi ahleze uyajola ungajola phela vele into uma uyenza wena vele ucabanga ukuthi sonke siyayenza mina ngabona nje bangihlalele nje mangathiwa nginegcikwane njengamanje sengabe ngilithole ngaye kodwa ngimuntu ocheck-ayo and ngiyenzela ukuthi noma ngathiwa kwenzakala empilweni yami angeke mina ngimpanqa umuntu kimi kwaphumphele akusikho kwaphinda ngene ngeke ngithandane nawe ngivikelizayo sihlukene sesiyabuyelana manje lokho edlala lo mdlalo lo ngcono uphuma once ngiphume mina ngifuna ukukuthanda wena ngisho ungasangithandi ukubona ithawula amalimanzi ulikhame mina inhliziyo injalo sengikhameke angisaphumi ngisho amanzi mase futhi sengiphuma ngeke ngize ngivalelise
ayikho futhi into engenza ukuthi ngiphinde ngibuye, anginaso leso sikhathi. So ingakho abantu bethi phuma Thando, angeke ungitshele mina ngami, ngenza into engithandayo. Yes. Ngeke uze ungitshele mina ngami. Ngisho ngahlala noma ngisho ngathi manje ngiyamthanda uzongenzani? Yeah. Now awuphasanga umatric. And uphawula into yokuthi ukuba kuthiwa akekho usacela empilweni yakho ngabe ukude. Yebo ngabe ngikude nje kuba akekho usacela. Yini oyiplana uma kungathiwa nje in 5 years time manje uzibekele isikhathi, uzibekele mhlambe nama short term goals ukuthi ngo2024 manje, ngo2026 angibe sengiyutholile umatric, ngo2027 angibe mhlambe sengenza something noma ngifunda online or something. Yini nje ofisa ukuthi ubangathiwa ngempela awunazo izinto ezikuphazamisayo nezinto ezithatha iattention yakho yonke, yini engathi uyafisa ukuzenzela wena yona? Mina nje kahle kahle ngonyaka ozangiplan ukuthi ngifuna ukuya esikoleni. Ekuplaneni kwami ukuya esikoleni ngifisa ukube ngibe kushaya unyaka ozayo ngibe mhlawumbe sengiphumile empilweni kamnyeni wami. Lokho akakwenzeki njengamanje ngihlala naye but mina naye siyafana nosisi nobhuti. Mina no mina nosiyacela siyafana nosisi nobhuti. Nishadile mos usho ukuthi omunye umuntu usenombhede wakhe nomunye ngikhule kanjalo phela mina ekhaya. Ikamereni la mama bekunembhede o2. I3/4 omunye ngapha nekodwa bona bebeshadile ku right yonke into. So nawe usho ukuthi nawe sekuyiloso simo kodwa usho ukuthi anisala ndawonye. No, siyalala ndawonye imina ingane ubaba Lubanzi. Ingane ethi nombhede but uLubanzi uhleze phana nombhede. Ngisho siza la eThekwini. Mina mhlawumbe uzokungibona manje live. Usiyacela usuke ebhukhele roomini yakhe. Sebhukhe iroom yethu soba. Isikhathi esiningi usukuwedwa. Ngisuke noma mkhulu. Oh yeah, sometimes noma mkhulu. So ayisekho le yanto le. Ivava uma iseyibalekile. Seso sisinobhuti nje ngakusho kanjalo. Sihlathana njengoma wengane kodwa nje. Mina yazi phela uyazi kanjani? Angeke yabona masilahleke kanjena ke. Angeke salunga vele angcono vele kuqhutshwe kanjena. Engeke salungiseka. Ngeke. Angeke salunga ngoba mina nje ngeke yazi thina phela kunalento lemanithandana ukuthi ke akufani emakhaya nisihlalela emakhaya kodwa nje mose hotela kunalento nje manithandana ethi nje hayi environment phela different futhi nje ithi jolani vele thina nje sithi nje sisuka olundayi athi uzozolana nama ngithi because vele ngizolana ngithi ngifike ethoni vele uthi chifi ngoba noma mkhulu ngiyagula ngiqamba manganye mina mazabazaba naye futhi akafuneli lutho ubhuti vele uright uyajola yini futhi akaze ngambamba lo muntu lo ohlakaniphile usiyacela ngokwemali uhlakaniphile nangokweinamba makuthiwa unentombi inamba uyazi ngekhanda ngisho mamba kadlamuka inamba zabo uzazi ngekhanda ilo muntu odeletayo my phone so ngeke umbambe vele noma ufuna ukumbamba ngoba leya number yale girlfriend entsha ila ngeke umbamba ngeke kusiyacela futhi nami nkosami ngeke ngisho ukuthi ngithandazela ukuthi ngabe ngisambamba manje akuhlale nje kunje kwakhulunywa ngo second wife yaphelela lapha ka second wife ngagcina usha phansi ngonyaka uthi no ways lo meka fika ngiyaphuma hayi mina nje ngiyoba mina yami indoda ngeke ishade kabili yabo ngaze ngikuthanda wethanda ngishade kabili ngoba yangithola nje ngingakazi ngiqalo omunye umuntu mina usiyacela ukuthi angimfisele isithembu engasithatha ngiyamvumela mina ngeke ngibe sesithembini siyacela but ngingasuka ngibe sithembini sakwenye indoda yangani ngizani ngeke ngize ngibe sithembini sasiyacela kodwa ngingathandana nomunye umuntu ngibe umamncane ube umamncane elsewhere hayi ukuthi ube umamkhulu kadlamuka angeke ngenze lo nto le mina thanda ngicela ubuyele esikoleni uthi uyabuyela vele ngifuna ukuya esikoleni nakhona nje kusazoduma izulu nje indaba yesikole liduma kanjani izulu waphela ufuna ukukhulisa impilo yakho ufuna ukuyenza ngcono
Awu njalo uzohlezi yazi uma ngifunda uhlezi ngebreak la uyangi-check uyangibuza kubantu ngike ngamkhulumisa umfana angeke phela ungamkhulumisa umuntu nofunda nabo kufanele mina ngihambe ngisho ungabakhulumisi nosiyacela etown ngitshela nibangani manje ukuhamba etown ngoba masisolundi ngoba hayi ukuthi asahambe ngiyahamba kodwa ngisuke ngikhulumisana nje futhi nje angibheki eceleni ngisho ngangibingelana mina ngisho abantu behlaba bazothi uthando uyayitshela kufanele ungavumi uhambe njengazi ukuthi ufaka amahanisi ubheke lo muntu ohamba naye kuphela lutho nje hayi ukuthi akafuni mangihamba naye mhlawumbe umunye ubhuti athi hawu sawubona siyacala ya hawu wazi wamuhle Thando sawubona asho inhlambe engaka mina ngizwana inhlambe into yathuka ubuka khona lokho uzoncoma abafazi babantu yabo nezinto kanjalo ukukhuluma nje and abantu bayakwazi phela futhi bayakuthanda baningi abakuthandayo on social media abaningi shem bangithandayo shem banginingi nami ngiyabathanda shem kakhulu kodwa ngifuna nje bengihlohle nje abangangihlohli bona futhi mina ngithembisanga umuntu abanye nje bathi Thando wasiza waphuma kusiyacela mina ngaze ngibe nesivumelano nomuntu ngiyakhumbula kwakunamahebezi nje all over kuthiwa wena umlahlile usiyacela kwathini hayi bengangisukeli nje mina akaze mina abonje ubungazi ubone ngisho idlala ngithi okay usiyacela ngegate ethile ngiyamshiya mangaze ngikuthembisela ukuthi ngami uzubhala ama comment uthi awasiza wamnyeka ngoba mina mose ngibona nginaye futhi uzothini Thando uhlaniphile yazi you are so smart awu shame ukuthi so kahle you are calculating your moves right now ukuthi makusuka la uya la kusuka la angifuni ukutatazela angifuni ukwenza into inzolokhe futhi yini umqondo usendidile futhi usephindele ngoba nibalima abantu i-social media balimazile abantu kakhulu ibalimazi yabo nje mina khona kunomunye usisi nje angeze ngimusho igama ovela kusenye into khona umunye usisi nje obethi obeshelwe ingane ya ethi cela ngiyezwa ngidabuka bengenayo imali angisiyo umuntu onemali nanokuthi omunye ngamsiza ngemali yezo wabonga but omunye umuntu uthi kwi-comment yami Thando ngoba bengisukela nje ngibese ngiyabaphendula athi Thando wena usilona celebrate ama celebrate ayathula ngajabula ngafa ngathi okay ke vele mina ngisile celebrate so fanele bakuthuke kugcine bona ngoba angisilo vele namanje ngiyasho ukuthi mina ngisile celebrate mina ukuthi ngiyaziwa inkinga laba abantu laba baningi nabantu mangena inbox wami abacela ngibasiza abacabanga ukuthi mhlambe ngiyicelebrate lela abantu babonisa ngisilona abantu ama celebrate bayincisha ithuba ngenxa ukuthi uma celebrate manje ufuna kufela ukuthi uzothuka e-social media bese uyathuka bese uyathula azaca umuntu ancipha umuntu ayinciphele emzimbeni bemjudge ingakho bayabahlukumeza babona ngisho ukuthi ufuna usizo angeke vele beze beyinika isikhathi sokuthi bengene ama inbox mina ngiyangena inbox ngifunda inkulumo umuntu ngisho ukuthi umuntu ucela ngimluleke angikwazi ukululeka but ngiyazama azathi ngiyayithandwa uyitshela laba bayitshela ingoba bayabathuka abantu abayeke ukuthuka ama celebrity vele angisilo mina ngoba usizo mhlawumbe uyonikwa yiloyo muntu akusiba abantu ababi so nje abantu bayakuthanda nje ukukhulu futhi nje laba ama social media bayakuthanda mina basazongithola kahle nje angilali ke and uyabaphendula nje awuzikhohlisi angilali ngoba akekho umuntu ongenaso isici wangisukela nje ngiyakusukela nami ngiphinisela kuwo sesizoyigoqa nje inkulumo yethu wethando ngicela ungikhulumele nomuntu osesimweni esifana nesakho njengamanje before sifike lapho eSouth Africa i-gender based violence iyakhula usuku nosuku ngiyakhumbula kunesikhathi la ekwakhonjiswa khona engazi ukuthi kwakukhona ukuhlukumezeka okukhona phakathi ngifuna ukunderstand ukuthi ngabe kuyahambisana lento inhliziyo yakho la ikhona njengamanje kuyahambisana nokuthi sekufikelele kuleyo level ukuthi sengazi ukuthi sekukhona nokuphakamiselana isandla apart from ukuthi vele emotional abuse isikhona ngoba umuntu umekwazi ukuqonywa ahamba kushiya endlini vele emotional abuse leyo kodwa ke kuyenzeka yini mhlawumbe uthole sophakamiseleka nesandla hayi mina usiyacela okwangishaya njengoba abantu babebona nje kwawe kusho ukuthi kwase kugcina kwakhe ngoba phela egcineni kufanele ngisukumele mina okwamanje cha yabona nje bangithi ngiright akukho lutho asihluphani ngalutho
Uyazi nawe ukuthi nje manje mathiwa ngiphakamisela isandla ngamtshela kahle ngathi yabo manje mathiwa ngiphakamisela isandla sengagijima iphoyisa-ke manje angeke. Naye futhi nento ezomenza ukuthi angiphakamisele isandla akayiboni ngoba vele nesikhathi sokuhlala ndawonye asihlali kakhulu ndawonye. Uyafika ezolala edle ngaleso sikhathi ahlale ayizulele yabo yilowo muntu loyo. So ukushawa akukho right kodwa mina usiyacela ngisathandana naye ngangibona ukuthi okay mayengangishayanga cha akangithandi. Usakuthanda. Indoda kufuneka ikushaye ukuze ikhombise ukuthi iyakuthanda. Yabo yingakho ngangithini ngoba ngihlanya la ngithi naye ukuthi uyangihlukumeza. Leyo nto le engasile kwakuthando konke lokho manje ngisangizwa ngisho le nto le. Sokhulile manje. Ngikhulile manje and akekho mina umuntu okumele angishaye. Because ngeke ngithi sengibona ukuthi okay kuthiwa Thando unasi isithunzi. Mina nginaso isithunzi angisiboni. Angisasiboni khona ngisho ukuthi uma uhamba nginelanga usibona isithunzi angisasiboni ngisho ukusibona ngenxa yokuthi izinto eyisho kimi nengaphe kwamandla ami zingenza ukuthi ngingazazi ukuthi ngisakulungela ukuthandwa. Mina umuntu ongathi uyangithanda angimazi ukuthi useqhamuka engingakholwa nini kanjani. Ubona ngikhuluma ngento ye gender based violence is because kule podcast siyafundisa kakhulu nangayo. Kodwa kunento eyangizwisa ubuhlungu kunazo zonke izinto engazibuka kwi-show la kwakade wenzela umntana i-birthday and then wahamba usiyacela kwasha imoto kwakunestory sokusha kwemoto and khona amagama wakhuluma ukuthi ufisa ngabe wakuvalela emotweni wena nengane isha. Ngasala nginembuzo eminingi ukuthi hayibo on national TV umuntu osho kanje kusho ukuthi lo muntu must vele abusive. Now ake sithi kwenzeka wakuvalela emotweni nengane imoto isha kodwa wasinda. Kuba usindile kuloso simo leso ake sisikhande nje lesini ngazi ukuthi siyenzeka. Wawuzovuka ubuyele kuyena? Ngangeke. Ngicabanga ngangeke. Nanokuthi futhi ezinye izinto yabo ngoba ngisho ukuthi ngi-right nasemzimbeni wami ngi-right. Izinto ilokhu zonakala lapho. Akubange kusashintsha. Imoto kahlahle kuthuma kodwa wesibili. Once indoda yanemoto owazi ukuthi usunomnakweni. So mina ifamily yakhe yathi ngimbulalele umnakwethu shuthi imoto yakhe. Ngiyakhumbula babemdefend. So yini azongithandela yona ngambulalela igugu lakhe. Izinto zaqala zoneka lapho. Anikwazi ukuthi nishadile noma nithi niyathandana kuphele 2 months anikaze ni ngiyabona ngoba ngabe ngiyasho manje la ngiyahlonipha because kunabantu abadala nengane futhi ziyabuka yabo. So izinto zonakala lapho ingakho mina ngingelutho naye ngelutho kimi uyazi lokho akusasixabanisi. Sihlanganela nje ngaleso sikhathi masibamba senza lo pitch job encane leyo yabona ukuthi nathi siqhuba usuku kodwa ke Thando ngicela ungiadvisele umuntu wesifazane omdala nomncane osesimeni sakho nje oshadile kodwa uzizwa ngalendlela ozizwa ngayo ngoba kuzwakala ngazi ukuthi ushadile kodwa akusasewona umshado sokuma sihlalisane in a way ngendlela okubeka ngayo. Ngicela ungikhulumele nalomuntu othi ngihleli wena at least you are blessed because unendlela yokwenza imali futhi wena ulele phezulu kwemali kusafanele sikhulume le ulele phezulu kwemali wena. Do you know ukuthi ngenza ama events? Yes. Okay. Sisazoyikhuluma le ngoba ulele phezulu kwemali. Ngicela ungiadvisele lo muntu wesifazane okwi situation efana exactly neyakho yena ke ohlaliswa ukuthi uma ngiphuma la ngizoshona phi ngoba angisebenzi. Uthanda ukuthini kulowo muntu namhlanje? Engingakusho ukuthi ngiyazi vele ukuthi bazongithuka futhi ngeke ngize ngoba ngishela ukuthi angifuni umuntu umelalela inhliziyo yakhe. Ukulalela inhliziyo yakho kuyasiza kakhulu. Kunzima mangabe ushaywa lapho leyo nto angimele uyihlalele. Uma kungcono indoda ekuhlupha ngokujola engakushayi. Mina engakusho mina nje mina angakafiki lesi sigaba sokuthi ngihlalele ingane. Yebo mina naye akusekho lokho. Kodwa into engibuza yona uThando uhamba ingane kaDlamuka. Mhlawumbe mina uzothi ayihlalela ukuthi ingane angihlalele lokho ngoba mina uma ungambuza angazi ngamcela imali.
ayikho into engamcela yona. Izinto uyangenzela vele lo muntu wesilisa okwazi ukunakekela umuntu wesifazane ngey'dingo zakhe. Kodwa mina ngaze ngamcela imali nami ngihlalele ukuthi mhlawumbe ngihlalele ingane ingoba inhliziyo yami ayikavumi kuphela. Thando, I took it to social media. I went to ama-comments akho nje on a number of posts. Okokuqala ngicela ukuncoma khona into enhle oyenzayo lapha ku-social media uye uthi abantu abangene ku-inbox umuntu asho ukuthi udinga ini noma ufuna uku-advertise ibhizinisi. Well done nje on that. You are making a difference. Qala kancane kancane ukwenza umehluko. Yes, well done on that. Kodwa angithathanga ama-comments amaningi, ngithathe nje ama-comments ajwayelekile ngawa-summarizer, so ngawenza nje imibuzo embalwa. I find it funny this one ukuthi khona bekade kugcona recently ethi wena wasemshiyeni private hospital. Yazi bangisanganela yazi lapha yazi abantu abayeke ukusaba usiyacela bemsabele kimi. Mina yazi ngisho le nto leyo usiyacela wathi emshiyeni se-private. Akaze mina ngisho bangigulela yazi ngempela. And futhi labantu usiyacela wayesho njalo. Usiyacela washo njalo akaze kube mina yazi ngisho singangena kubi. Usiyacela washo njalo akaze mina ngisho le nto leyo. And futhi labantu laba ngitshela indaba khona labantu abeyiso siyacela yabo la kuma social media. Mase bembona. Awe masiyacela abantu ngendlela abamaxonga mina lo ngahamba nje usiyacela nosiyacela ngizindlela akekho umuntu okuthe wena sithuphethu wara lento abayisho lapha ya bonke ngitshele bajabulela hawu nangu usiyacela hawu yabo abantu ngendlela nje abamaxonga mina ngifuna umuntu kwehlele ngakimi ngoba phela nami ngiyawazi ukuyikhulumela. Mina ngiyamthanda usiyacela ukukhuluma iqiniso uphile uyilo muntu ophila iqiniso lakhe into mayinje inje ulo muntu onjalo kufanele usiyacela awukwazi ukumhlebela indaba. Iyadlulela phambili ngahleba indaba kuye wahamba wayosho ukuthi uthando uthe ilo muntu osho cha uthando uthe manje akusiyo umuntu omfihlelayo indaba. Ayike okay. The second comment engiyithathe lapha ya ukuthi uthi ilesi esikhulumile vele uqhubeka nesikole so iphendulile leyo ukuthi we are planning to go back to school. Okay, uma ke futhi ke ngingasaphindeli ke esikoleni uma thunya koza mhlawumbe khona inkinga engibhekana nazo nginyaza ngesikoleni ngisasho kanjalo but uma sengingasaphumelelanga ngingenze ngiyobe nginezathu zami angifuni umuntu ozongibangela isicefe lokho ethi awuyanga ngane esikoleni ngoba khona ngisho ngazi ukuthi ngidlala ngiphila ngani nezimo engiphila ngaphansi kwazo. And abanye abantu into ekumele becabanga ukuthi akusisona sonke angisho ukuthi ngivuna mina ngiya esikoleni akusisona sonke isikole esiphumelisayo ingakho ngithe kwena uhlezi phezulu kwemali ngoba njengamanje mina ngikhona sise ngisakhuluma naye la eThekwini khona esifuna ezama ukuyivula ibhizinisi nyana and mina abantu abangalokho benginyanyisa lapha ku social media and yazi ukuthi lo nto abantu bazozothenga just because yakho omunye uthi yazithando ngingaqasha ube ngazi ucash ngane Shoprite angifuni mina into engithathe kancane ngoba mina leyo mali leyo mathu ngikhuluma ngami mina ungaqasha yena angifundile anginalutho akusisona sonke isikole siphumelela uma wena usuphumelelile okay msiza umuntu but ungamjudge ukuthi ubathi wamuhle ngcono 2 no matric wamuhle ngathi no matric ukweyisa kunloko so abantu nje mina bengangilokothi nje kuthiwa uyisibutubutu so khulelwe yini Awu lutho. Khona sengicobezela udlani wamuhle kangaka sekukhona omunye omncane yini ozayo uyalanywa yini ubani kambi igama lakhe uLubanzi. Hayi akekho omunye nkosama akekho. Ngiyabonga kakhulu. Khuluphala nje nokuhlala kahle. Nanokukhula nangokwengqondo iminyaka iyakhula. So nje eyokugcina ke nengichazile nami bathi nje ungaphinde nje uthi mawugqoka ibhluke ufake i-tight ngaphansi ngoba liyakufanele imali leyo yazi bafethu imani why kanti ufake i-tight phansi yabo mina ngifake i-tight imani na yabo njengoba ngigqoka ingubo kumele ngifake i-tight ukufanele mawugqoka ingubo kuya-understandeka phela ufake i-tight but mawufake ibhluke ufakela i-tight mawugqoka ingubo ngoba phela wenzela ukuthi wenzelani mina mangifaka i-tight ngenzela ukuthi ngingabi nekiwe ngisho abanye benzela ukungajabuki yes yebo ngenzela lokho uma ngifaka ibhluke ke
Phela ibhluke already Okay-ke. lifana ne-tight. Liyafana uyabavuna nawe. Liyafana Angibavuni. ne-tie. Ngima-ke mina mangigqoka ibhluku yabo bengithi ngizogqoka ngiza la. Mangigqoka ibhluku mina izinqa zami zime ngenye indlela yabo. So angifuni ukuveza umtitsila la uzobe ngathi manje sengifuna bazothi Thando usufuna abantu bethu manje. Kahle kahle ngiyahloniphisa mangifaka i-tight izivele la. Yabo. Kodwa ngizokwenza njalo-ke. Phela Bathe nje ngizothini? ungaloko ukuthi nje ufake i-tight ngoba umuhle kabi nje. Uzobona futhi ngifuna ukushutha ngingalifakile bese uzobezothi ngifuna abantu babo. Bazokhuluma futhi. Bathi ngiyabadunisela manje mina ku TikTok ngenze njani ngifune ngime ngithi ngingadansi ngoba Ngeke phela ungadansi. ngoba phela kwathi usiyacela umfazi isigcobo sagesi hayibo kaze udlala ngathi Wathi siyacela ufuna umacekeceke. hayibo phela nami ngumacece kwabanye nje akamfuni nami kwakungenje Nawe awufresh ngeinkathi zakho. shiya nje nano fresh nje anguyangisanganela ke loyo ngoba mina akaze ngitshele emehlweni lokho uyangisanganela ezinye izinto usiyacela uyayikhuluma ngale engidelele nami ngifana njengawe embukeli nami izinto ngisuke ngiqala ngisuke ngingatshelwanga abangihlebeli ukube mhlambe basuke bengihlebelile ngabe ngisuke nginayo indlela yokuthi ngiyivikele Noma uyiphendulele. ngiphendulele so nami izinto ngibona seyidlala ngithuke hawu Kanti bekunje. angeke mina usiyacela ethi kimi uma wakho ukuthi kwangaphansi angakaze kusho lokho ngikubona sekudlala nami njengombukeli osuke ehlele ekhaya ngithi hawu ngimbuze bese beka izitori zakusecela goqana so angifuna abantu bethi mina ngivumela usiyacela ukuthi adelela abazali nanokulungisa lento ukuthi uma wafika ngephathi ngakhetha usiyacela kunoma angimkhethanga usiyacela kuphela ukuthi angeke ukuthi umuntu ngangi-right ngalezi nsuku usiyacela bafethu ngifuna uqamanga si happy si right sibone phathe ingane yonke into ihlangana umama esethi angiphume emzini ngingene emotweni sungathi ushadile right nomkhaya wakho ungambikela ngenkinga usiyaqhamuka umakho ngene emotweni uhambe ekhaya Akukwazi ezinye izinto bafethu abantu kufanele be-understand ukuthi yebo abazali bethu banayo indlela yokuthi bedinwe kodwa ingane yakho ufuna ukuyicabangele uma ushadile gazi mashadile semzini yabantu usiyacela mangathi uyangibulala ebusuku engibulalele ukuthi mhlawumbe umama uthe ngoba uma uzoshaka yahambelele uyazi ukuthi uzohlala khona usale usha wena ngapha yes ngisale ngisha ngizombikelani mina umama ekwazi ukufika ezongiphoxa esho yonke into ezephoxa ngisho kwanami ethi sizoba nenkinga athi angakhuluma nawe yabo ubudlelwane bakho noma wakho bukhethekile is it because naqhelelana at a young age akakunderstand noma unendlela yakhe yokwenza izinto hayi uma yena shem vele isidalo sakhe nje akadlala nje nezingane yabona nami lento engifisa engabe nakubaba wami kukanje mina ngancokola nawe ungangoma wami noma nomba kodwa mase nginoma ngiyahleka ngibuye nganeni ukuthi okay uma ngiyamsaba ngoba ngisho impama uyiqhumisa manje lento engifisayo ukuthi unjena nje ukuthi okay ingane yami futhi nanomunye umuntu afuna ukubhedela omunye umuntu nanendoda nje futhi uma umbhedela uthandana naye ile ntombazane lo muntu ongafuni ukuthi uma ethandana nomuntu kube yena ohlala kamfana ufuna wena mfana uzohlala naye emqashweni wamjwayela kabi kushaya khiphe nephosela ikhoma zakhe eminyaka wena ozoyibona yabo ilo muntu onjalo uma akafuni ngisho emshado khona umuntu ayefuna ukumlobola but wanqaba wayijikisa ngisho emakhaya because behlala emakhaya wanqaba athi angeke ngikwazi social ikhuzayo angeke ngikwazi umhlala nendoda sure yilo umuntu nje wesifazana ukuthi nje into mayibhede iyabheda ucishe efane futhi nosiyacela ngenxa yokuthi naye into mayimbhedele iyabheda inkinga uma yena ke ngala ilento engiyinotisayo ukuthi kahle kahle amakhanda abo nje athi athakafana khulume ngapha uma ugijima kakhulu ngala so ubaba wakho ke yena indaba yakhe ithini kahle kahle ngoba ngimbona umuntu ofuna ukuba sempilweni yakho kodwa at the same time uza ngama conditions at the same time uyakwazi ukusho into ekuzwisa ubhlungu usho kanjani enganeni yakho uvumelana kanjani abanye abantu enganeni yakho ukuthi ingane yayo akuyona yayo ubaba wakho uthini ufuna ukuba selifini yakho ufuna ukwenze njani kahle kahle noma ufuna ukuba selifini yakho noma ufuna ukuba ku TV ubaba uthanda ukuba ku TV shema futhi qamamanga kodwa futhi into engibonga kuye
Engithi namhlanje ngiyabonga ukuthi nje nayo noma uthi uyayibona lento ngiyabonga ukuthi cha wangipha igama emzini. Ubaba wangipha igama lokuthi ingane yami ngalala nobabezala. Lelo gama futhi mina lingisebenzele ngoba angisayinaki izinto ngisho ngasho okukhulu mina sekusho okuningi kabi ngami. Manje noma usufika nezinto ezimba akusekubalula ngoba sengajwayela. Wangipha igama noma usiyacela sefuna ukuzenzela into zakhe. Thando awunandawo la uzobalekela khona ngoba ubaba wakho wathi noma wakho futhi ubuye ekhuluma izinto ezithi. Mina ngiyangithi noma ngifuna ukuhamba noma ngizwe ukuthi njengamanje ngicasukile ngathi ngathatha isikhwama sami ngiphume. Uthola ukuthi imali anginayo mangithi ngiyacabanga ngifonini ngizobhaza bani nanguma nayi ngeke. Ngingabi nayo umuntu engizobalekela kuyena ngoba anginabangani kube mhlawumbe nginabangani ngabe mhlawumbe ngikude. Nanokuphuma uze eThekwini ingqondo yabo kanti mawuhlele emakhaya ingqondo isuke ithe mina mangisethe ingqondo yami ithi ngifise ngabe njengamanje ngiyala nokushaya umoya nje. How was the morning experience? Mashe mangibuya nje ngibuyela khona shame ngibuyela khona so kukanjalo nje guys. I'm so happy. Ngiyabonga kakhulu ukuthi nisenzile isikhathi. Thank you Moja Love. I really appreciate the time and the running around. I love you guys. And Thando, ngicela ugoqa nje uadvise abangangawo umuntu ongangawo ufuna ukuyoshada ngoba kunale ingane ezihamba umkhosi womhlanga. Ifike lapha ikhethwe indoda ekuthiwa inemali, indoda enjani kodwa indala. Umuntu usefuna ukuyongena emshadweni ona 16 15 ngoba kuthi uyokhethwe emncane. Uthini kulabo bantu? Kulezo zingane lezo. Kuyingane efuna ukushada njengami eyisancane. Umshado awukho right. Umshado nje ayikho nje umshado nje kahle emhlabeni futhi ngabe uyavalwa ngoba siyahlukumezeka sonke ngisho mabethu bayahlukumezeka. Abantu besilisa into abashadela yona bashadela ukuthi siba ama security yabo security. Uma umuntu osifaka ugada indlu wena the time ehambile ekseni uzogada uclean ubuye se right. Ileyo nto enzakala emshadweni yethu abazali bethu abangasitsheli yona nabantu abangafuni ukuyikhuluma ukuthi emshadweni indoda iyakushiya. Ngishinga sakushayanga wena uyagada uclean igcekela kubo wenze ini into kumele uyazi leyo. And futhi ngidi yaseyemizi yabantu kumnandi ukuba ukujola kumnandi. Yabo mina ngathi uyangibona ngiyajola manje ungangibona umjolo nje mnandi nginomshado. Guys abantu abayijolele ngoba uma ushadile usiyacela uzothi kimi mali ubanzi anginayo imali edrink namhlanje. Sizophuza ujuice. Intombazane izofuna idrink, izofuna iKFC. Ngithi mina okay kuwe ethina u200 ukhona ngithi asedeni ukhari yabo. Intombazane umjolo uyabiza kunomshado. Mawuno mshado usuku understand yonke into esuke ikhona endlini uhlanganisa wena futhi inkosikazi ungenakho ukudla. So umjolo guys umnandi. Namhlanje uyaqasha kusasa uyadiliza. Uyablock kusasa uyadiliza. Kwakungcono ngisho qala thina silenkandla sasize sibhale ngangugcineni nje it's over. Please call us it's over. Sasenze njalo. Yabona so nje umshado umjolo guys abantu abajolo nje. Imnandi lento nomkhaya nami futhi ngiyamfisela ukuthi abe happy. Ngoba vele engaphakathi endlini abukho kuba mnandi. Usuzogcina icala nokwenza ukuthi uhlale emzini yabantu. Sekusela igama nje. Uyayikhipha yena akafuni wena ube slima wena ungagqoka ibhlukwe ekhaya kubo. Yena uyoshela intombazane egqoka ibhlukwe. Abantu nje abashadile aze beshela amantombazane angagqoka iketi. Umuntu nje mayefela 24 kushaya ungaka wena slim ufaka ongaka. So ufaka uzumboze ngisho namahlombe uqhine ushukulu vale nendlela. So la ukhona mawuzizwa ujabulile ngelinye ilanga futhi angisho ukuthi abantu abangashadi kodwa umuntu akenze ngerisk yakhe. Sonke sasenza njalo naye lo muntu obeseluleka abanye abantu. Ngiyazi bazongisho-ke labathanda ukukhuluma. Bengisho mina ngisapho umuntu nje. Ngiyayifikela futhi noma ngikwazi-ke futhi ngiyakwazi ukuyifikela kuwe njengentombazane. Wasenkandla yi1. Ngiyakwazi nje. Kumnandi emshadweni akusiwona amagaba amjalo lawo amagaba kaThando uDlamuka isencane lengane. Kumnandi emshadweni kodwa khetha wena first ne?
Hayi noma ungasakhethanga nje akumnandi emshadweni, mnandi umjolo. Ngoba wena umjolo umnandi. wena uzodla amazambane endlini. Intombi idla ipizza namanandos. Ihambe yothenga town indoda ibuye nekabishi isuthi ithi ngisutha inhliziyo emnyama kanti adidla ikhesi ngaphandle wena. Madoda anjalo. Hayi ngishintshile. Hayi akukho mnandi emshadweni. Bengithi uthi kumnandi emshadweni kodwa ngena at your own risk uzikhethe wena uzijabulise. Hayi seyishintshile indaba bazalwane isishintshile. Akukho mnandi emshadweni kodwa ngena uzozibonela wena ukuthi kwenzakalani. Ne? Yeah. Okay, Ngiyabonga kakhulu Sala Sam for coming ne. Okay, kubonga mina.